Eyo, kodwa sikwazi ukuqala singasho ukuthi It's 18 and above, igama lohlelo kanti igama le channel 18 and above media. Qinisekisa ukuthi usubscribe uyawuzifaza noma kanjani ukwenzela ukuthi channel izokhula sihlaze sifika nama nice nama very nice into ezimnandi mntanami sawubona mfethu uyakubingelela lapho ngaphesheya yebo asiphila umzungu akacele okay ubutha bukabi ka ezingolweni enkulu isigodi kola maphika nkaka wa shout slowly yebo sawubona sisi yebo sawubona wena ubani Gama lami nguNtombi ngwajaca. Okay, udabuka wena ntombi. Nami ngidabuka khona impela enkulu ezingolweni. Kanongeke. No, ngibasenkulu. Kanongeke. Kwezemjolo lapha. Phela kuyasetshenziswa mana kwabo. Kubo kwamana kwabo lapha. No, yazi ke namhlanje ngifuna sikhulume ngento ethanda ukuhluka nje. Engicabanga ukuthi sonke sibafana namantombazane bake babhekane nayo. Ukuthi ngifuna sibheke lento yokushela. Khona into kazi bethu ozoyimisa ime futhi ihloniphe yazi. Ukhulume nayo nje kulalele uhambe nayo nje uduku kube mnandi kube nje noma ingeke iziqobe but ikunikeze indlela. Ngifuna ukuza la kuNtombo ukuthi uma ngabe ushela intombazane lethe uyayimisa itshele ngawe uyimisa ayikho kuzwa lokho usakuthathe nje ngicela ume itshele ngawe futhi lamakhala izihambele. Yini sizathu mhlawumbe kusuke kuyini ikaningi lonto okuqala nje ngingakusho abantu balimele because uzothumisa umuntu kanti vele umuntu thothi uyabona ukuthi ungathi userious kodwa akhumbula ukuthi eish man la ngisuka khona akhumbula ukuthi into engenziwa umuntu wesilisa yabo omunye uthola ukuthi uyakunika ithuba zakunike nenamba but ukuhamba kwesikhathi athi hayi man ngathi ngimoshela isikhathi ngokubuka mhlawumbe ngokubuka indlela manje sekwenza ngayo kwezothando uthola ukuthi abantu bayathandana kukahle ayikho inkinga mana soyamjolela umuntu wakho mana awusazi isizathu kodwa senomuntu uthola ukuthi benisahamba kahle nithandana kahle ngayo ingekho nje inkinga so uyathola umuntu usenomuntu yini efikela ekhanda lakho wena Ntombo uma ngabe uthola ukuthi umuntu othandana naye senomunye umuntu ufikelwa yini ekhanda ufikela ukungazethembi ukuthi yini lengaka engenzile mina emenza ukuthi abone umunye umuntu namhlanje uzoyithola impendulo qhubeka kodwa impendulo uzoyithola ngiyinyeza ukuthi hawu man kade ngithi umuntu right sihamba kahle sekwenzakalini yabo isikhathi esikhulu uziblame wena ukuthi ngobani nento wrong ayithatha khona shothi konke wrong ekumina noma mhlawumbe usefuna umuntu mhlawumbe ongathumile kahle kunami noma ungathi uyisilenda nje bamina ngikubuza nje usibeke phambi kwakho uma uthola into enjalo uzibuka ukuthi yini wrong ngeke ungayibuzi because uthi kade ni right esithubeni nje umuntu wakho so yes how sethandana nosibani kanjani ngoba phela mina ngazi ukuthi nje asina inkinga si right yonke into ihamba kahle ngifuna ukuthola iside lomfana ukuthi mawuzwa kuthiwa umuntu wakho ucele unomuntu anaye ongewena ukhona wena kodwa khona umunye umuntu uphatheka kanjani yini efikayo ekhanda lakho ukuzenyeza okokuqala okufikayo noma ngingacabanga ukuthi mhlambe shutha ngimanelisi ocansini ngoba noma ngingamupha kona umuntu osifazane imali menganele ocansini vele uzophuma nami futhi mengizibona ubuyikhi bami ufuna sihlale phansi nomama sibonisane uyabo iway forward yethu ukuthi ukuze siqhubeke aphume kulento engiyisolayo ukuthi uyayenza eyiphi indlela esingenza ngayo sibhanqa noma ama mail ke nongcono noma ukuba inkingi lapho ocansini uyangithi uyabona lo yona wabhanqa kanjalo mhlambe vele ngishaye ngedabule ama mail ngoba yodwa ayizwakali mhlambe chaza lo ngo-10 late ya izwa lo yonto ngoba phela manje silwelani indlela eyaphambili uyabona kubhlungu kakhulu ukuthi uzichabele indlela qhamuka umuntu esezongena nje alright angithi uyibona lo nangu uNtombo uthi uma ngabe umuntu wesilisa echeater usuke ecabanga ukuthi mhlawumbe ngiyenzeka ukuthi yena kamanelisi noma mhlawumbe khona lento wrong ngaye ngicela umlaphi ecele ngendlela ocabanga ngayo wena ukhulumela ucele uthi
esiphi isizathu esenza umuntu wesilisa ashele enye intombazane ebenentombi? Yeah. Umuntu wesilisa isizathu asibi khona. Kodwa umuntu wesilisa unazo izinkolelo kungeve kuyimina ngedwa. Izinkolelo sibe sizilandele kakhulu ezisifaka ehlathini thina abantu besilisa. Khona lesisho sithi intombi ayidlulwa. Umuntu wesilisa uyahlala kuleyo nkolelo yaleso sisho ukuthi hayi awuthe ngibeka amabili amathathu. Ndaba leyo ukuthi mayiqoma wena uthi uyadlala ngoba uthi intombi ayidlulwa ube ne street sakhe oshiya endlini. Angithi uyayibona leyo nto. Iyona ndlela yokuphuma ke leyo. Nani ke umuntu wesilisa uyahala ngaphezulu komuntu wesifazane. Umuntu wesifazane akwazi ukuzicontrol. Umuntu wesifazane uyahluleka, umuntu wesilisa uyahluleka ukuzicontrola kwesinye isikhathi. Khona la ekwaziyo kona ukuthi azicontrole khona kodwa isikhathi esiningi nje uyahluleka umuntu wesilisa ukuzicontrola. Mebona into yamchaza uyahluleka ukuzibamba. Uyabo angathi angamchazela lo sisi lo ambhodlela azamthopha emekwasha isiboka umabhungana amthophe angithi ayibona lo yonto amthophe yini uchazekile uyahluleka manje ukuzibamba mhlawumbe kuze kusho umngane wakhe qala yathi ngizomtshela usibanibani athi hayibo hey kahle wena ungayenzi lonto yini seyiyabuya ingqondo yini uluthekile thina abantu besilisa sihlala ukulutheka uyabona siyathatheka. Okushuza ngamanye amazwi intombi uyaphenduleka manje ukuthi ungaze wena uzibuke wena ukuthi khona into wrong ngawe. Usheliswe ukuthi uluthekile nje ngale. Ya into ekuthina abantu besilisa le ongeke uzuyishintshe wena. Uthanda ngaleso sikhathi wayeseyabhola. Uyabo? Okay. Ngifuna ukuza kuwena futhi cela again ukuthi yini le ngempela oyibuka intombazaneni noma le kuyiyona eyenza ukuthi ugquma uhlala intombazaneni ukuthi hayi uyamshela. Usuke ubukeni ngoba omunye umuntu uzothi uzushele ungishela kanjani ungangazi wazi kanjani ukuthi uyangithanda because awungazi awuyami babelieve ukuthi kumele siqale sazane nje bese mhlawumbe kube ukuthi uthanda into ethize mhlawumbe uthanda ukuthi mina ngumuntu oquiet noma mina ngumuntu ovuka ngo7 noma ngumuntu ongayibambi ifoni ebusuku yabo into ezikanjalo wena lo muntu awumazi but namhlanje somtshela ukuthi uyamthanda yini lo usuke uyibukile. Uyabona indlela umuntu osifazana asuke emile ngakhona nebala lakhe elihambiselana nani nokumila kwakhe nokuzotha nawe uzumkhulumele kweyakhe inhliziyo uthi fanele ulole inhlobo ephansi bandla Nkosi yami lena ya ngokubuka indlela yakhe ke ngayo nje ibody yakhe ishape yakhe angithi uyabona ngamanye amazwi umshe le nto ngifuna ukuya wena ngifuna ukuya la ekutheni nicele le nto yothanda isekhona yini ngoba phela manje ngibuka ukuthi umthanda noma uyamhalela. Uyabona kuhlukene umzimba mawubuka umzimba ukhala ya ngizweke kuhlukene uthando likhona uyabo kodwa uthando isikhathi esiningi kuthina abantu abaningi thina abafana abaningi nabo abantu besifazane sesisebenzisa uthando phambili ngwangani ngemkhuba yethu nangeenhloso zethu uyayizwa lo yonto kahle kukhalo ukukhanda uthando uyabona kufana ukuthi namhlanje ngizophekana engikhalela nje ngathi ngadla ithanga namhlanje angithi uyayibona lo yonto uzupheka ithanga nje ngoba ulikhalelile kuqala angithi uyayibona lo nto uzupheka irice nje hayi ngoba khona lona khona impuphu ingoba ulikhalelile irice ozolidla nokhari wenkukhu angithi uyayibona lo yonto yes ukhalele wena namhlanje ukuthi ngathi ngapheka ukuthi nasemantombazaneni ke kuyahamba na kanjalo uthothi nje uvela ukhalele nje ukuthi hayi osengishele le ntombazane ubuka indlela eyiyona lento iqale wayibuka wayifaka enhlizweni kuwena wayicubungula kwaba khona ama meetings akhona emqondweni nasenhlizweni khona ngicabanga yocansi mawubuka ya ukuthi yabona mase ngiyibambisile lapha indawo yokuthi sengiyimelele wash out yabona ngiyizimelele kodwa kisuke isirong ke masinjalo phela vele ngivele kahle ngoba kodwa ake ngibuyele kuwena ntombo ngokwakho ucabanga ngaphandle ukuthi ucele mhlawumbe sekhulume le nto eyikhulumile bowukutshela ukuthi umfana ubhekana nentombazane nje ngokwakho ucabanga yini umfana la sowe lo mfana bese uyangithanda yini la ibuke kumina engaphendulanga yena uziphendula wena ucabanga ukuthi uboneni vele umbuzo ngibe nawo angikaze ngiphenduleke angazi futhi ngifike kuwona ukuthi ngempela yini ayibonile because vele umbuze kodwa ngeke ungambuzi yini indaba uthi uyangithanda hayi ke ngiyakuthanda ngoba umuhle ubone nje ukuthi lezi zinto ayishoyo nje sesiphendula ngoba lapho umbuzile kahle ingoba akafuni masumbuza umbhekisisi akazi vele ukuthi uzothi ukuthandelana anawe vele impendulo useshona lena nje
manje ungitshele yona ntombo ngoba umzo uyasho ukuthi ubukana nami umfana uya-approach lo mfana lo uyakufuna noma kwenzekalile ongakhulumi naye namhlanje nami nakusasa ubhizi ukhona yabo ubukani emntwini wesilisa le kuyiyona ethi ekwenza ukuthi hayi kulungile ake sibone ukuthi kuyenzekani. Mina nje ngibuka amanga ngiqaphela into oyishila izolo qaphela into oyisho namhlanje ngibuyisa umqondo ayizola ishongo lento kanje so mangabona ukuthi unamanga sekubhedile makwenzekalela iphutha mhlambe ngakubuza into izolo ngikubuza into namhlanje fana abengithi izolo uthe unayo ingane ngathi mina nginazo wathi singamathi simbili yabo mhlambe kudlula isikhathi mhlambe nje izinyanga ezu2 bese uphinde ungibuze ngithi mina nazi ingane uthi ngabe 2 3 out unamanga bese ngiyakutshela ukuthi hayi phela ngangizizwa u2 ngoba yayingakazalwa lesithathu shuthi izalwe manje vele ungishela phela umuntu angazikhulelana nemali sokungenzeka ukuthi sinoma wengane kade sahlukana ungayikhohlwa kanjani pho ingane yakho bengakukhona bongayibali ngoba bengakazali kodwa ingane ekhona ephilayo ayikavele emhlabeni phela unamanga munjalo futhi vele kumina ayisekho indaba yakho umuntu onamanga because mina yona into engiyibhekayo emntwini wesilisa amanga. Okay, ake sithi mhlawumbe ukhona umuntu owake wathandana naye wawahlola lamanga wathola ukuthi akanawo. Hayi isikhathi esikhulu ngithola ukuthi akhona. Uthola ukuthi akhona. Futhi awuthandani phela monjalo. Phela kwesinye isikhathi kukhona la akufice vele so gaxele. Amanga. Bese usale sohlala ke ngoba vele phela ke sewukhona vele. Asekhona khona umunye ubona ukuthi uyayenza into yakhe. Uthi uphinda lo mbuzo aphinda uphendula lendlela akuphendula ngayo ngenyanga edlule. Nangu umbuzo omkhulu ekade ngilokithi ngifisa ukubuza Ntombo ukuthi nakho kunomfo okade uphila naye ngaphambili. Lo mfo bekuhle kakhulu ocansini ucansi lakhe belicothisa amathe ngaphambili ninaye. Kwahamba nahlukana nalo wesilisa wasuzitholela olinye nje ibhobhodlana elingekho lihle kakhulu la kwezocansi. Kodwa manje lo wesilisa usanako umadana elicela nje ukuthi hawo asiphinde phela mbheki. Ilinga ifiki. Aya ngifuna uqamba ngeze ngafiki ngoba lento yocansi ayisuka ngokusheshsha la emqondweni. Because okunye uthothi uthandana nomuntu uyasala umqondo ifu lapha yawujabula ngendlela. Uyasala umqondo uyamkhumbula lo muntu ukuthi engase happy la ukhona yonke into ihamba kahle uyenzelwa nezimali ikhona yonke into ihamba kahle la but ingqondi iselapha ya. Ingqondo kushuthi ngathi ukujabula kwakho kwezocansi ngoba uyasho ukuthi uyenzelwa yonke into la uhappy shuthi ukujabula kwezocansi akukho kahle la. Ngeke ungakhumbuli uzokhumbula vele futhi mangase kwenzeke nje mhlawumbe nibhadame sendaweni la nobabili khona kungenzeka umncuzele nomuzwisi ukuthi hayibo kusenjalo phela leyo nto ke sesimilweni sakho ukuthi wena uthini ngawe ngesimilo sakho naku ke inhliziyo phela ngoba isimilo sakho umphefumulo wakho nenhliziyo yakho zona isimilo sakho leso kodwa inyama ethi ngiyamfuna ngasho phela inyama ethi yamfuna kodwa manje nanihlukaniswe yini mawumbuyisela uthola ukuthi lo muntu wakho uyabamba no awumbuyisela ukuthi ngiyathandana ukucobhoza nje phezulu uqhubeke nempilo ucobhoza nje isikhathana njengoba nilani nithole lethuba leli yakoni vele yafalela bana wabo mawukuthi vele kona kwakuhlala kahle cabanga ukuthi ithuba mawukuthi na kodwa mawukuthi uhleli kahle la uhleli khona angivumi awuvumi ne angivumi kodwa mawukuthi vele nala uhleli khona ayi ake sithi la uhleli khona uhleli kahle ngayo yonke into but esimweni sasekamelweni awujabulile neze
Shuthi silingo phela lesi. So lingekile. Okusho ukuthi okusho ukuthi ngamanye amazwi uzomnika namhlanje. Makuphinda futhi esaqhubha ngale yandlela ekade vele eqhubha ngayo. Nakusasa futhi usengamnika. Inkinga ilapho uzomnika phinde umni bese kwenzakalani? Uyabanjwa manje. Okusho ukuthi lento ithi uyahlala endaweni ungajabulile ngoba sowuzithiba sowubambile nje ukuthi ngishadile kodwa ngezimo ezithizi kona ngingamntontsheli lo mfethu kodwa ngiyafisa kodwa nje umqondo wami uyafisa ukuthi ukuba wenziso kwaloya yabona lento seyifuna ukubuyela lapho seyifuna ukubuyela lapho ekuthenini lento abantu abadala babenza but esikhathini samanje ngisasebenzela kakhulu but abantu abadala babenza leyo ukuthi uganwe intombi itshitshi elazi wena lishushaya ile round yodwa lazi ukuthi sex yona yabo ngobani na ngoba angithi intombi uyasho ukuthi umuntu lo aphile sithiwa siqoqo umuntu aphile nayidala weza ukuthi hey bo unesesemnandi kanje sesisukile ke manje sephila lo muntu uyiki manje ukhumbule emuva manje angithi yabo ngenxa yokuthi wajabula kwenye indawo yakhumbuleka futhi emuva ngoba lapho nakajabulile ube sithumbuzo ke uvume kanjani ke ukuthi uphile nalomuntu waphela umshado ngunaphakade uvume kanjani ukuphila nalomuntu ube sowubuzwile ubuyiki bakhe ngoba ningakashadi masevele sowumzwile ukuthi uwiki uvumelani ngiyazibuzela lento ngokuthi into ekanjalo usuke sevumelani kumuntu mhlawumbe mawukuthi waphela nemantombazane niyaxoxa usuke sevumelana ama benefits angithi impatho lokudisho phatheke kahle yonke into futhi uyabuka nje uthi hayi kona ke ucansi lizongenzelani mangithola konke lokho engikutholayo kulungile ngizosibamba nje ngamukele kona lokho engikutholayo ngifisa ukuza lapho kwena cele manje ukuthi kwakwenzeke yini mhlawumbe ube sebudlelaneni nomuntu kodwa ubona ukuthi lo muntu lo njengogebudlelaneni nayo akekho lo muntu kumina hayi kenzeka uzumbuzo uthi uyakhuluma naye uthi uyakhuluma naye umbona ukuthi akekho nje wena uthi yini ucabangani ulelwa ingane noma hayi lutho yabo yini ke thina esimoshayo kakhulu ngizothi nje fahla into engingibona isimosha kakhulu thina singahamba siqoshisa sifuna uthando ayike into uthando kuya kule yanto ethi umuntu umithi ngiyakuthanda mbuzo uthanda ukwenzani ngoba la kahle ngiyakuthanda ukubhebhana nawe yabo isho njalo into ngiyakuthanda ukwenzani ukubhebhana nawe yabo sikhuluma straight talk wangithi uyibona into engishoyo ngoba manje umuntu uzongala mina athi uthanda nginalo asilungisane la ekulolaneni ekubhebhaneni thina sobabili ngoba yini into esenza uthando ngaphandle kwamabhebhana ngisasho namanje akulona uzohamba wona ungale mina uthi anginalo uthando ingoba ngihluleke ukubhebha uyofuna omunye naye uzohluleka ukubhebha uyofuna omunye naye uzohluleka ukubhebha uyofuna omunye uyogcina umtholile lezo bhebha so nani wena so nehaxazi angithi uyibona leyo nto seyiyaqala sezibuya ngawo izinduku manje ngingacela eyenzakala ukuthi iningi labantu besilisa iningi lenkabi azinabo abantu ababodwa sikhuluma nini ngabantu besilisa ngoba ngicabanga ukuthi ekugcineni kofika inhliziyo efana inhliziyo yomuntu yonke nje iphapikazi ngiyefana why ngaso sonke isikhathi sihleze sifuna ukuqhakambisa ukuthi umuntu wesifazane ongaziphethe kahle because nathi self asiyiphethe kahle siyabonywa left right and center abantu baneyintombi thina studio ukuthi asikhulelwa thina yebo into esiduda thina abantu besilisa simithi uyabona lento eyenza uthola ukuthi intombazane izofika kweni ithi mithi uthi wena ngiyazi loyo nto ngoba wena ukwazi ukumitha kuyini umuntu uzwa kanjani ukuthi umithi so wena angithi uyibona loyo nto thina studio ayilonto kuba nathi siyakwazi ukukhulelwa nje abantu besilisa ngabe siyaziqoqa abantu besifazana abaningi bayaziqoqa ngesimo sokuthi bayawazi lo 9 months angithi wayezwa loyo nto bakwazi ukuziqoqa abanye bayakwazi ukunderstand ukuthi uthanda lokho uthanda umabhebhana lungisa indoda yakho mangabe ipipi lingabhebhi kahle lijovela mhambisa kadokotela yojova yabo
Hayi uthi uzohamba ungaze uyofika kaMhlaba yalengane uyofika phesheya kwezilwandle ufika uthola umlungu nawe ubhebhana kancane futhi akanalo uthando. Uyabona umsebenzi kanjani labantu? Wena egcineni uyophetha unani ngoba phela uthi wena iyabuyela nje ayibuyeli. Akasikhulume ngale ntombo ile khulunywa ucele njengamanje. Le ukuthi hayi mina ngeke ngize ngoba mina mebheda ngiyamiyela. Leyo language abantu abayikhuluma abesifazana abantu abakanjani? Wena ucabanga ngani lo language leyo? Uyibona right uyibona wrong? Ayikho right. Ilanguage nje ebhedayo. Angiyivumeli inhlobo ukuthi ngathi ngengizwe ngomfana. Kodwa ngithi isukaphi? Kuze abuze kanjalo ngobani? Khona umuntu ongaphendula umuntu wesilisa kanjalo kungani? Mhlawumbe ukuthi uyena asenzi asamhloniphi ngendlela naye ukuthi akasakwazi ukumhlonipha. Ayekho umuntu onengqondo wesifazana osile nje ongasuka ethi ngengizwe ngomfana makwenzekeni. From start nje ngavele ngithi kade ungibiza kahle ungenzela yonke into kahle sithandana sihloniphana ekugcineni sengithi ngengizwe ngomfana ngobani? Shuthi kunesizathu ngapha. Kunesizathu. Isizathu esenzile lokho. Kunesizathu osenzile sokuthi ngiyaphelelwa manje ukuhlonipha. Ukuzolandela ukungakuthandi ke manje. Okunye futhi ngizophinde mhlambe ngithi ngishaye revenge ke mawukuthi khona into embi oyenzile la. Because uphela indaba okuqala ukuthi ngingahloniphani iqala lapho uthi nendlela eniphendulana ngayo. Indlela wena osongitreatha ngayo. Akake ngisicela nako kuyenzeka. Umuntu wesifazane kade uthandana naye usotholile ukuthi unomunye umuntu wesilisa athandana naye. Esiphi isinqumo sithathayo? Jathi nje isinqumo sithathayo ngifuna uchaza isinqumo sithathayo. Yebo bekuthiwa ngizochaza ngesingami ngabe ngifaka umqondo omumbe ebantwini. Kodwa indlela lawo nje ufuna nje ashayeke lo wesilisa mina angishaya intombazana ngishaya umfana cause umfana ufike kwamtshena umama wathi ngi-right la ngikhona wase nginasho noma yiphi intombazane engingishayela empilweni yami ingitshena kanjalo futhi wonke asho njalo nakwabanye amemeshelo ukuthi ngi-right la ngikhona. Yabo umfana bese yancenga funa abone ke lamaphutha kade ukwenza wena cele lokuthi seyishila intombazana ukuthi ngirayide ngokuqhubeka ukushela. Ngizoncenga phela ngoba manje iyangishelisa inkinga esesivimbile kuloku right la ikhona ngithi. Mase funa ngipholise legama lokuba right la ikhona manje angisho. Yes nami njengoba ngithi ngilwa nalo shelile ingoba ngiyazi ukuthi uyigobe isho nami ngiwagobesho. Yabo ukuthi ukhona umuntu engithanda naye ngimthini. Uzama ukuphunyuka kulawo magama nawe mhlawumbe kwathola amagama kanjalo uzama ukuphunyuka kulawo magama weqe meko weqe kuleso sigaba usuke sozoyiwina la ubona khona hayi sengizomthola ke manje ngoba akasayikhulumi lento ukuthi uright la ikhona sesiphikisana ngale nkulumo yami naye manje lesicelo sami angithi uyayibona leyo nto kodwa leyo ukubeka isandla cela ubona ukuthi right i-right kakhulu lokubeka isandla ngoba phela so sengikuvezela ukuthi ukhumbula ukuthi umfana ukudina ukuveza yabona ngokuphakamisa isandla. Yabona umuntu wedlabe ekhaya ngesingami ngiyayithanda ngoba umuntu la uzikhulumela umbono wakhe ukuthi yena ngesingaye naye into ayenza bathi sozama ukulungisa lapha sibone ukuthi mhlawumbe ikhona nenye indlela abengenza ngayo mina ngibona ukuthi ucele ngomumyeni noma ungamiyeka akuphumi kahle enhlizweni ingekho nawo ubuhlungu ngoba ngeke ukwazi ukuthi uzothi uzopheka ngokuthi wena uhambe uyofuna enye intombazane izokuthatha inyanga yonke lonto ushele ingakufuni le uthi ufuna ukupheka kule. Yabo akekho umfana ongavela ashele manje abuye sebuya setenda phambi kwalo ethi uzombasela yabona. Nayo ke phela inkinga ngoba udinwa ukwenza ugcine into sozisola sokephi sokhona ezikhindini. Yini ngani ungavela ucabanga ukuthi okay lo muntu ufuna usho ukuthi nje ungitshele usho ukuthi nje ungavele nje manje ubamba umuntu wakho la ukuthi naku nendoda vele usithele ngalo bese ogodlela intombazane uyithengile yini? No ngiyaphuma kubona okay akuphumeki ke kumina. Angikhohlwa nje umuntu mina unomuntu engaqala ngayo ukuthandwa ngingene ebufaneni namanje ngisamdinga nje eduze kwami. Akuphumeki ngoba noma waliwa intombazana ngisho kade ungayinakanga kuba kuhlungu kanjalo mase yitshela ukuthi angisakufuni uqala ubonge ngindlela ayibonge impela uyangiyeka ibuya dlala lo angithi ayibona lona kodwa kade ungayinakanga wena ngoba kuya kulento ade ishiwo untombo le ukuthi thina abafana uzuthi anginandaba nosibanibani
ithini sizeyisayo ngamantombazane uzithathise kancane entombazaneni uzithathise kancane wena entombazaneni yabo the time intombazane uyifebela ubukhoma mobamba ifoni uphumela eminyango sinento engafuni mayizizwe unezinto nje ezifundayo ezingabambeki uyabuya kubuza wena ukhuluma into nje engabambeki kuyona iyaqala intombazane yabotholo ngensilima lo yabo iqala ekuthele engathi iqomile nayo ikhuluma engathi nje khona umuntu enayo engathi iqomile ifuna ukubheka wena ukuthi uyabona yini siyayibona lento yakho yesibona ntombo isinqumo nayo indoda yakho uyathola ukuthi ayiyashitha inomunye umuntu noma ilale nomunye umuntu noma inomunye umuntu yesiphi isinqumo sithathayo ngakuba isinqumo samanje uqamba manga into engafuna ngiyicabange kodwa into ekuhlungu ukuthi akusekho ukuthembana angisamthembi kodwa ukuthi ngizokwenzani akuyona into ongayicabanga manje uyenze manje yo ngamanje uthi uyayiceba kubo kuthiwa uhlangana napho umkakho yini yabo yebo lo ayikho into ongayenza ngempela mkhombise nje lo ukuthi awangisathandi uyabona hayi uhlezi umshaya Ucabanga ukumceba ngako. Awuthi manje uhlanganisa ama plan uba usaba nokuboshwa. Uthi ngcono ngimcebe kuma wakhe. Hey manje kuma wakhe uzofika athi ngithi uyibona. Ngempela. Ukuthi nanga akangifebela uyashishiliza manje shishiliza ngalo. Uzothi uma wakho ungenapi? Ngadlala njengawe mina. Angithi uyibona leyo nto. Uyothola ukuphoxeka more. Ngizwa ukuthi icele so ujitha lezo zikaba nje uyicela ngoba manje uyafuna umuntu ozokubonisa yabo uyafuna uzothi ebanganeni ba intombazane bathi hayi angihlangene ngangekho mhlangishelana kanti ibona bamhlohlile umama yabo ukuthi ngiyaqeshiya lento wena nangu umavura ngalayo uyakufuna nje yini unemoto futhi umavura yabo leyo nto wash out. This is 18 and above me and 18 and above aziyabuya lama fethayi uzongachithela mongacabangi ukuceba intombi yakho kubaba ukuthi kuchithele noma uyicebe kubaba uthi lalela time uthi ngane yakho seyivele ngikuchithela no yazi asiphinde sibonane futhi ngevikeli zayo sazoba mnandi kakhulu Ngifaze lapha no subscribe ngifaze futhi dollar ngicela ngigqugquze lapha siyakhuthaza kakhulu nje babukele emakhaya bafowethu nisikhuphule ningabuki mahala nomxoxelayo ukuthi kade ubonani mtshela ukuthi maka subscribe like please bazalwane nisikhuphule bafowethu sobe sinani siyabonga kakhulu asiphinde sidibane futhi